Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Usephume ngebheli umholi we-Operation Dudula uNhlanhla. uNhlanhla ubevele phambi kwenkantolo yase-Roodepoort lapho enikezwe khona ibheli ka-1,500. uNhlanhla uboshwe ngoLesine ngemuva kokuvulelwa icala yilungu le-EFF uVictor Ramerafe. uRamerafe wakhala ngokuthi i-Operation Dudula yangena endlini yakhe yabe isipequlula, yamshaya, yabe isitshontsha nezinye izimpahla zakhe. I-Operation Dudula yayisola uRamerafe ngokuba umdayisi wezidakamizwa owaziwayo eSoweto. Yafike yagasela emzini wakhe yapequlula ibheka zona izidakamizwa. uRamerafe wabe esephelezelwa amalunga e-EFF wayovula icala epolice station yaseDobsonville. uNhlanhla wabe eseboshwa ngaphandle kwaseKhaya House ngemuva kokuba ne-interview neKhaya FM. Ubese egcinwe esiteshini samaphoyisa aseGoli eJohn Vorster impelaviki yonke. Amalunga e-Operation Dudula azwakalisa ukukhala okukhulu ngokugcinwa kaNhlanhla eJohn Vorster ngoba icala lakhe lalivulwe eDobsonville. Abuza ukuthi kungani engagcinwa eDobsonville la evulelwe khona icala. Enza isiphakamiso sokuthi uNhlanhla angakudli ukudla anikezwa khona eJohn Vorster, kodwa adle ukudla lokhu azokulethelwa uma wakhe ngoba ayisola ukuthi uzofakelwa upoison. Wembukeli, singathanda ukuzwa okwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Sicela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.